Mbali ma. Kanti yini manje into yenzama yini into ngitshelayo? Buti. Yo. Sure. Kahle. Wena nophila ngiqanena menzani maphansi. Ngithola namhlanje silanga lami lokukhuluma kakhulu. Yabona bangilahlile la. Into angikhali ngindoda ngisho yabona. Ngiyaqinisela ngifuna ngizangibe ne-stress. Okay then. Uthi ugcina menze. Lasana hlanga buzo umuntu omdala into njani? Uzwenzani? Uzwenzani baba yey? Umuntu omdala lo ngosombuza ngabe chiko lasana. Yo, wo manje wo. Kandana nje. Wo. Konqala izoludlile ngesinkosi umntana. Ngithi bengilambile. Bengilambile ndoda. Hambani. Buti. Ntona yami inhliziyo yami ibuhlungu yazi Ntona. Nothi ukuthi ngifuna ukhala uyazi futhi akakhala yabo. Ngidodla. Ngiphi stress igame Ntona ngiphi stress kuphela. Okay mama. No, ngifuna ukukhuluma kakhulu yabo. Wena just hlale endlini ngoba kuyabanda vele manje yabo. Malini nomnyango? Listo. Is 3.5.0. Ha? Serious yini ukhalelana? Ufuna ifoni. Lifuni leya abantu abadala bakutshela ngiphilanga. Anti kujike ngathi ngidala ufunani? Ufuna into. Uzayithola ifoni mos. Uzayithola ifoni. Asunti lethi PlayStation. PlayStation ne? Okay. Mina lapho uyazi ungame noma uba. Yathina. Sure ke. Mama lete. Ayo mama lete. Mama lete. Ala kakali ufuna ukuphuma yo. Mama lete. Yo. Hayibo. Baba ukhalayo manje. Mthito sakafiki. Hey. Hayibo. Pathish nala. Nkulunkulu wami. Ngisuka ngani? Nakuthisho nje. Amaphepha. Abayenza kahle musila endlini. Abika amaphepha. Abahlaliphile. Iphepha leli ngiyazibhalisa naye. Hayi. Titos, yes Ntona yami. Zokuthulisa Ntona yami. Mina ngathi uyakhala nje. Khala ngani Ntona yami? Sesibabona. Yebo ngizabe zikhulu. Awungeke. Hey, I'll know papers. Away. Izinto zala. Unkulunkulu wami. Ubani okokotayo? Ubani? Ata imthitosi ndet. Soyakhala. Ngikhala Juna ngikhala. Ngikhalela ndet ekhamba ndet. Koko. Khamba. Yini manje ukhalela ndet? Ndet engathi ngakhala. Now uyazi the speaker, ngithi speaker. Oh. Yeah. Manje ngakuthenga ngathi mina sengidlala lezi zinto lezi. Awayibize into le. Forest. Forex. Yeah. Yini? Yeah, forex. Yeah, forex. Yeah, whatever. Amanje. Angiyazi ndoda bengisapheka la endlini ndoda yazi. Manje la endlini sabangishilo bathi hayi wena somdala manje uhlalela emkhokhweni ugada lamagunda nawo ufuna ukutshontsha. Yabo. Simple ibhoda.
Amakajuna nawe uyazi angazi ngoba amabhuti nala endlini nawe ukwazi. Nawe uyacaba. Nawe uyazi. Maye bekukhalanda daba ngizwe something. Speak, kanti uyazazi le story lezi abo romance lezi yabo. Yeah. Maye zamemeza. Senze uthini ndoda? Kanti uyazi lo makhulu besakakhala. Umbilo Jonas. Oh, ile story sa Jonas. Yeah, les. Yabo manje sakayakhala umama lo. So ayikhe. Mara yonke into ekren. Hayi kre. Nami ikren yonke into ayimoja. Ngibuya nasi toilet ngishaye sinisiso. Ngisafuna ukubuza vele kenzakalani vele ngoba lami lengivale kahle ngisilila ngoba liyathula into ephuma ngale. But le toilet ayihlangananga nayo ine open space lapha ya. Mara into enuka lapha. Enuka ngathi desifaka ama pipe la emkhukhuni ukuthi bokuqeda ukubhosha ingene ngapha. Amfana bengishaye sinisiso khona laleli ntanga bangithi yalikhipha ntanga. Juni uyazi ntana ngisazopheka la. Sengibheka. PlayStation iva. Asahambe seyilala nje manje. Ukuba Ntana sengiyeke fast ngizokuthola uhambe. Yeah. Asengiyeke ngizokuthola manje fast. Yacaba. Ntwana yami. Awugcina nini nje amakhadi ntwana yami. Bamba la. Bamba la. Bamba la. Ntwana yami. Shapo te. Kamba, Shapo. Ha. Mas Nayi le nto Juni. shapo. Nayi. Oda boy. Kambanda dawo izonke saba manzi maye. Na, wena sengihlala khaba umbali ne? Ntana le. Yacho mama. Sister la yanchi yazi yebo. Oh. Okay. Mala mamush. Oh, uye lo. Wakhaba umbali now. Ayi wena. Phela Junior anchi yazi. Ukhona lapha umbali. Cha sesikolweni. Hamba. Oh konje lezi zinto zoku-attend phela mina uyazi anchi ngafila kayi 3. Oh. Yeah, semfunda grade 11. Felile. Papa. Usuzelana wena. Uyasuza lokho abaphela Junior uyasuza. Angifuzanga. Usuzanga. Okay, benzini bantwana bami. Bantwana. Bethi stela imali ya 500. Yeah. 500. Siyasta 500. Labantwana labo. Imali engaka. Yeah, 500. Ayini, yazi intwana asichube idlala. Okay, sizoniboneke ngizoza kuwe into niyazi nawe. Uzoza kini. Mbani. Onokhohliwe broke. Awushaye lapho, shaya. Baba. Focus baba. Inde. Azidana lento ihlungu namhlanje into engivelele ntwana. Inde. Umbali ntwana. Unzi. Intshele enye into ntwana. Unzani umntana lo ndeda? Ungitsheli kahle ndeda. Antana lwang master ngingenzela ziphi imesh nontanga. Yebo. Saphi. Angazi ungenzela ziphi imesh ntwana. Hayi, owenzani umntana? Ngishilo. Thini? Umntana lo ungibhaca ngidoda shooting imini umngani wakhe. Siyaxoxa nakhona. Yo. Umntana umbali thatha izingathi mali. Hayi tichaye. Ayishaye ndiyahlanya ntana yahlanya. Umntana lona bani? Tichaye ndami. Ngeke. Sithola umunye ngisho. Baba umbali, imali phela ngikhohle lapha phela into unemali umntana lo. So bengimiyeka la. Ongayi ufuna iwanda. Ndoda wenzani manje? Yawona manje wenzani manje? Ayisho ufuna ukubona. Hayi, ndoda ungafuni ukuzenza uhleva ndoda. Thina siqhubeke la sidlala lamakhadi ndoda sishane wathi. Yeah, shaya. Yo, kanti yini inkinga yakho? Yini? Why ungibhekile? Uzenza. Ngithengisa amagunya wakini kokukade. Nini? Khuluma nami. Ya, ngikhuluma nawe. Ungazongiphaphela ne? Ngangiphaphile. Inhloko ebhanana. Lokho nje. Akusiye phasi. Yeah. Okay, sakubonela ke. Okay, this thing nengele. Sanibonani bantwana? Hello. Angambona umthitosi? Uzothi ngaye. Mdawu, wena umntana khaba mbali ne? Yeah. Nawe. Yeah. Enini? Utshela usisweni uyankoloda eso. Siswethu koloda wena. Wena sani? Ngiphi imali?
Ungazochitha ubudami. Etam. Uva bhuti. Uva mthitos tam. Undlula umthitos le. Yabona manje sokhuluma uDoda. Zakulayitha ezo. Mina zokushanela kini. Yakhuluma. Ungiphaphele ezo. Yokucela futhi. Akalindaba namasituthu. Wena mawuthini? Wena ngabe nentoka yepentisi wena. Emi right. Ngono mina ngifamous angifani nawe. Yana for us. Ungiphaphele. Ngangiphaphele wena ngenhloko yesikophe.